Singatsho elogwethu selusazi into yokuba sifika ngasigalelekile singumthombo phala phambili Ekhaya Jikelele. Siyabulisa siyabhodisa kuwe Ekhaya kule veki kwaye ke sinombulelo omkhulu ngokuba impela veki ithe yasithwala yazokusibeka apho sikhoyo namhlanje. Malunga nenkqubo ke yanamhlanje kuninzi esiza nako ngoba nangoku ke thina singabanye besikwi weekend sipholile kodwa ke indaba zona azina pause azina weekend zingunaphakade. Namhlanje ke ungathi ulindele lamanqaku kusoleke abantu abasixhenxe kwiziganeko zodubulo eKapa. Kanti ke abahlali belokishi yaseLamontville eThekwini basichithile isiphakamiso sokuvalwa kweposi kule lokishi. Kanti ke xa singena kwezemidlalo iOrlando Pirates iphumelele indebe iMTN 8 kule mpelaveki siphuma kuyo. Indlela ke kukuninzi ke sikulungisele kona namhlanje qiniseka into uthe zava ubukele thina apha Ekhaya Jikelele. Isendim lo andijiki kumadlongothi umazipho mamshukuma igama lam Kholosa Kalubisi kodwa ke andihambi ndedwa ndihamba naye mamtshali. Happy Monday. Sawubona Kholosa, happy Monday. Sawubona. Savele safika qathatha nohlelo lwakho esazikahle kamhlophe ukuthi kadulumele phela njengoba besingekho nje ke impela sonto yonke. Ngisho mina ingane abayibabaze ukusheshimlisa abantwana emlonyeni. Bathe bese babaza lokho yagaqa ngamadolo. Bathe besathwala izandla emakhanda yavele yasukuma yagijima. Ingane bimenyezwa ko DTT phathatha kwathiwa lihaye sathi hayibo kwathiwa sesiku SABC Plus sembukelisi kubingelele sikuphathela konke ongakulindela izigameko zokudubula ezenzeke eKapa kanye nje ke nokunqoba kweOrlando Pirates ishaya iMamelodi Sundowns ngempela sonto njengoba nje ke embukelike sesiqala uhlelo lethu ake siliqale kahle ngokubheka ihamba phambili. Inside of my house, there are 4 guys, and me and my friend was there outside behind the door. And that time we saw the 2 guys to go inside of my house. Kudutshulwe kwabulawa abantu abayisikhombisa bedutshulwa amaphoyisa ezigamekweni ezahlukene eKapa isifundazweni iWestern Cape. Basola isandla semfene abalimi basePostmasburg eNorthern Cape ngemva kwesigameko somlilo odlulwe namalunga ayisithupha umbutho wezokuvikela. Andi nanto ondize kanye nkosi ndize kanye nkosi yam. Molweni emakhaya igama lam ndingu Ikhona ndiyimvumi. Zenihlale ke nibukele Ekhaya Jikelele apha ku SABC Plus nonwabela izinto ezifana nezemidlalo ezendaba nazo zonke ezinye izinto enizithandayo emakhaya ningahambi. Babalelwa kwabayisikhombisa abantu abadlule emhlabeni ezigamekweni zodlame imbili ezahlukene eKapa. Abakwasidlodlo bathi amadoda amane adutshulwe ashona eMandela Square eHood Bay kwasekuthi ke amanye amathathu abulawa eHines Park ngasePhilippi. Amadoda amane kunye namakhosikazi amabini bebezihlelele kulityotyombe bonwa bele umdlalo webhola ekhatywayo. Amadoda axhobileyo athi angena ngesiquphe athulula imbumbulu ngokungenalusini ebulala lamadoda amane. We are there with my friends to chilling. Yeah, that time inside of my house there are 4 guys, and me and my friend was there outside behind the door. And that time we saw the 2 guys to go inside of my house. Omane lamaxhoba kukholelwa ekubeni ngabemi baseMalawi. We needed to send the border to home, but it's going to be difficult now. We see what we can manage because we've been staying now together with other family members. Then we can make it little. Then we're going to send the border to home. Amanye amadoda amathathu nawo abulewe ngendlela ehlasimlisa umzimba eHines Park cebukuhle ePhilippi. Provincial Serious Violent Crime Detectives have opened a triple murder docket as well as an attempted murder investigation after a teenager and 2 men were killed in Hines Park, Samora Machel on Saturday evening. Reports indicate that yet to be identified gunmen shot 1 victim multiple times, stabbed another, and hit a 3rd one with a brick. All 3 died on the scene. Meanwhile, a 4th person who was shot in the back was transported to a medical facility for treatment.
ukanti akukho bani usele enqakulwe ngezizehlo zozibini. Abantu abama-20 ubuncikane esele bebulewe kwisithuba seveki ezimbini kwizehlo zohlaselo ngobundlobongela kweli leKapa. Ndingumlamli Maneli weendaba ze-SABC eKapa. Iinkonzo zecawe zaseNewlands ngase-Westbury eGauteng zibongoze uluntu lwale ndawo ukuba lumanyane ukuphelisa ulwaphulomthetho lumandla. KoLwesihlanu ebusuku eNewlands kututyulwe kwapula umfundisi webandla i-Eagles Christian Centers eZikrelemnqa. Umphakathi walapha namanje usethukile emva kwesehlakalo sokubulawa komfundisi uDwayne Gordon obefike enkonzweni njengesimenywa sosuku. Kunokhathazeko okukhulu ngendlela yokusebenza kwamaphoyisa ekulandeleleni umkhondo. A phone was apparently traced to one of the taverns where the perpetrators was, and the cops were afraid to enter this premises to go and retrieve the phone. That was shocking to us, where one of my colleagues had to then call for personal aid from their friends as a personal security company to come in, private security company for that matter. Phakathi kwabanye abathole ukulimala ngesikhathi bedutshulwa uSebastian Mosale othola ukwelashwa esibhedlela iHelen Joseph. Umndeni wakhe namhlanje ubumvakashele ngenhloso yokubheka isimo sokwelulama kwakhe. I just want justice for my husband, and they must stand together. If they know the people, they must bring the people to the front, and they must admit what they did was wrong. Umphakathi wendawo ubona sengathi labo abasemandleni abawunakile umphakathi waseNewlands naseWestbury. We are going to go back and ensure that whoever we need to poke and press to come and assist, whether it's police or this department or that provincial department, will do our best to bring them up to speed with what is happening, and they must come and address the community. You see, this is what needs to be done. Amaphoyisa asathungatha labo abagasele esontweni badubula baphinde bathatha nomakhalekhukhwini babazalwane. Abalimi basePortsmouthburg naseLohatla eNorthern Cape abakhahlanyezwe umlilo odlule namalunga ayisithupha ombutho wezokuvikela iSANDF basola isandla semfene njengoba bethi lo mlilo wequbula uhleliwe. Umlilo wangolwesihlanu odlule nempilo yamalungu ombutho wezokuvikela ayisithupha kwathi amathathu angeniswa esibhedlela ubungekabhulwa wonke namhlanje. Kepha-ke iSANDF ithi asikho isidingo sokwethuka njengoba ithola usizo lokucisha. Kunomlilo saqhubeka njengamanje le enhla nendawo esenzela kuyona esivivinya kuyona. Kodwa lo mlilo siubhekile nawo ukuthi ungangeni ngaphakathi enkampeni. Amalungu ombutho wezokuvikela beqeqeshwa esikhungweni iVukuhlome alahlekelwe yikho konke ngenxa yomlilo kanti kulindeleke ukuthi umnyango wezasekhaya uzosiza ngokubhalisa kabusha omazisi. Gift of the Givers received a call from the SANDF yesterday afternoon requesting urgent assistance for 1,300 military personnel who lost all their personal belongings on Friday afternoon in a devastating fire. Abalimi abakhahlamezekile banxusa iziphathimandla ukuthi zibhekisise imililo yequbula elokhu ihlasele kusukela ngoNhlangulana kanti labalimi basola ukuthi kunesandla semfene. There might be a big possibility that the high amount of veld fires is organized crime at the moment because it is happening at strange times and at strange places, and currently we don't have any lightning. Umnyango wezolimo eNorthern Cape usuzibophezele ngokwelekelela abalimi abakhahlamezekile kanti kusasa kulindeleke ukuthi imindeni yabaphangalele izohlonza izidumbu zabathandiweyo bayo. Uluntu lwelokishi yaseLamontville eThekwini basikhabile isiphakamiso sokuba kuvalwe iposi kule lokishi. Bekhalazela ukuba oku ke kuzokwenzakalisa uninzi labahlali kuquka abantu abadala abafumana imali yenkamnkam njengoko besebenzisa iposi ixesha elininzi. Umnyango wezezimali kuzwelonke udalula ukuthi isimo sezimali seSouth African Post Office siyaqhubeka nokuba sibi nakulonyaka. Ungqongqoshe wezokuxhumana uMondli Gungubele uthe amagatsha angama318 asevaliwe ezweni lonke kusuka ngomhla ka1 kuMbasa ngo2020 kuze kube umhla ka5 kuNhlaba kulonyaka. Ngaya kwathiwa iyandiza emoyeni ngaya kasasa kwathiwa ikhona imali eposini banganginikeza kwaku April kwawu May
kwaJune ngazoshala ngoJuly imali yami. Okay, ngeza izoyidinga ofana ngiyizenze sengasayiboni ngoba kwase kukuningi okwase kuphezulu kwamahlomba ekubeni umntanami ngingedwa ngingumfelokazi. Izakhamizi zikhathazekile ngokuthi ukuvalwa kweposi kule ndawo kuzoba nomthelela omubi kwabahola impesheni. Siyaqhubeka iposi kepha ke ngoba siyazi ukuthi amahemhem ayasho ukuthi ayaphela amaposi izwa ngabo bona laba abaholela bakaSASSA. Ake sibonele abasibonele indlela ezobalula kwabantu abadala. USASSA weluleke abahola impesheni ukuthi basebenzise ezinye izindlela zokuhola. Sikumkhankaso okwazisa abantu bakithi ukuthi banelungelo lokuyishintsha indlela abayithola ngayo imali mekuthi ke kunomuntu ofuna ukuyishintsha indlela ayithola ngayo le mali esibonele. Estatementeni uhlangothi lwabatakuli bebhizinisi eposini bathi iposi lafaka ngaphansi kwabatakuli ibusiness rescue ngenxa yokuthi banezinkinga zemali. Ngingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Unobhala Jikelele we-ANC ufikile Mbalula uthi inhlangano ebusayo kuzofanele ukuthi isebenze ngokuphindaphindiwe ukuze ibuyele emandleni kuhulumeni emva kokhetho lwangonyaka ozayo. Ubekhuluma phambi kwabalandeli be-ANC enkundleni iHerigwala eMgungundlovu namhlanje noma ke izolo mbukeli njengoba phela bebeqhuba izithangami zokuhambela izifundazwe ngokohlelo lokubukeza umqulu wabo wezethembiso zokhetho abazenza ngonyaka u-2019. Abeseka iANC baphume ngobuningi babo ke ukuzozizwela mathupha ukuthi ikuphi iqembu elibusayo eselikwaze ukukwenza elabe likuthembise ngokhetho lango-2019. Ukulethwa kwesidingo zomphakathi bekuseqhulwini. Abeseka iqembu bathe akulungiswe izinselelo ezivimba ukulethwa kwesidingo zomphakathi. Sangaza sithi iANC ingalungisa amaphuthayo njengokuthi ke umphakathi uphelelwa amanzi. Abantwana basesikhathi uthola ukuthi umntwana ngana imali okhokhela isikole. Phakathini wami engcwathi ifamily ebuleka izigebengu. So asiphathile kade siyafisa basizakala singumphakathi. I-ANC yesifundazweni ayenzi kahle neze kweminye imiphumela yokhetho lokuchibiyela. Isilahlekelo ke amawadi angu-13 ethathwa i-IFP. Umbalula uvumile ke ukuthi njengeqembu abagculisekile ngezinga lokulethwa kwesidingo zomphakathi. It's not a given that the people come 2024 will vote for the ANC. We work very hard for the victory of the ANC. We know that the ANC must be united. A divided ANC does not inspire the nation. Our organization must inspire the nation. Umbalula uphinde wanxusa ke iqembu ukuba libumbane lenqande ukubulawa kosopolitiki. Alinganiselwa emashumini ke amabili amakhansela abulewe esifundazweni ngonyaka odlule. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisemgungundlovu. Unobhala Jikelele we-SACP uSoli Mapaila uthi baxhalabile ngabanye babathunywa bakahulumente abangesenamandla kumbono wokuphucula impilo yabantu boMzantsi Afrika. I-SACP bambe inkomfa nonondaba kulandela inhlanganiso yayo yentsuku ezintathu eBramfontein eGauteng. Our revolution is literally contaminated badly. It's not what it's supposed to be. And I think that everyone who has studied our revolution knows this very well. We are not where we should be. I think we are in a worse off situation, partly because of lack of political respect for political mandate of the ruling party. If you go and assess the manifestos of the ANC from 1994 to now, and see how we have left out, deviated from the core things, the developmental part, the full involvement of the people in their own development, as established in the RDP, for instance, whether it's in tackling housing crisis and everything else, the tenderization of the state, the emergence of compradorial class. Basically, there's a group of individuals in the state system that works for themselves through collaborating with private capital and other countries. Sikwamukele mbukeli Ekhaya Jikelele, sibonga kakhulu ukuthi usahlezi kanye nathi. Khumbula ke ukuthi sikhona ku SABC Plus la ku channel ilihaye.
Umasipala ke umvoti KwaZulu-Natal usubhidlize izindlu zabantu iningi lazo okuyilezo ezihlala oMtakabani. Ezinye zazo eziyitezi kanti ke umasipala uthi bakhe lapha ngokungemthetho. Lo masipala ke mbukeli uthi abanikazi balezindlu bashaya indivu umyalelo kamasipala ngokwakha lapha. Yimiphi ke imigudu esuka ilandeliwe umasipala uma ngabe ke kuzobhidlizwa izindlu ezakhiwe umphakathi emhlabeni wawo? Ingabe ikhona yini inyathelo zomthetho ke ingathathwa yilabo ababhidlizelwa izindlu? Ukuthola izimpendulo zalokho sixhumana ke nongoti wezomthetho umpumelelo zikalala wezikalala attorneys. Mpumelelo sikubingelele sikwamukele ohlelweni ekhaya Jikelele, sibonge kakhulu kuba nawe namhlanje kuseni. Akubingelele kuseni bese ngivela kakhulu abalali nababukeli emakhaya. Ake usichazele umbukeli impumelelo ngemigudu elandelwa umasipala uma ngabe ke uzothatha isinqumo sokubhidliza imizi esuke kuthiwa ke yakhiwe endaweni ekungesiyo elungile. Umasipala usuke udinga inkantolo ukuze ukwazi ukuthi ukwenze lokho ngoba uma ubhidlize ungayanga inkantolo kusechaza ukuthi uyithathele umthetho ngezandla. Uma usufika ke enkantolo umasipala uzobe sethi inkosi yenkantolo la nginabantu abakhe endaweni ekuyindawo kamasipala nayo into ediscipline ukuyenza lapha kuleya ndawo ukwakha kwabo sekuyasilimaza ngoba kho mvumo bake bayikhipha. Ithi sikhombise ukufakaza ukuthi le ndawo yethu nale title elikhona elibiza thina malihamba liyo check ama respect uzofika litholakala ukuthi thina ngempela and yonke into ihamba kahle abantu abalapha asange sibavumele ukuthi abakhe noma asikazi sibadaze nangelilodwa ilanga lo mhlaba. Awukwazi ukuthi umasipala ukwenzela kungababizanga labantu abakhona bebengazi ukuthi ubani ungazi yo advertise even ephepheni even nasemsakazweni nalapho kunenabangeza abathi hayi ake nesisize ngoba siyazi ukuthi nibokelwa izinkumbi zabantu kakhulukazi abala kule ndawo yethu azisa labantu abakhe lapha kule ndawo ukuthi siyabadinga inkantolo ngalo lasuku. Only after inkantolo masisikhipheleke leso sinqumo kwaphuma ne-order ukuthi akudemolish noma akucekele phansi yonke into esiyakhiwe. Yila ke umasipala usungahamba khona ke bese uthi hayi thina sesibeka phansi yonke into sikubeka phansi lo kade usukwakhile kodwa mase kuphuma incwadi evela enkantolo. Zikalala ngiyakuzwa ukhuluma ngokuthi ena kusuke sekukhona ukukhulumisana phakathi kwakho umasipala ke naye umphakathi ngaphambi kokuthi ke uye enkantolo. Mhlawumbe lengxoxo ephakathi kamasipala nabanini bezindlu lebasuke bakha iyenzeka nini mhlawumbe ngalesikhathi besaqala ukwakha noma ngesikhathi mhlawumbe lapho sekuthiwa khona sesonikele enkantolo uma ngabe ukuyobhidliza izindlu? Mhlawumbe akukho ngcono ukuthi lengxoxo yenzeke ngesikhathi mhlawumbe kusaqala ukwakhiwa kunokuthi yenzeke sekuyobhidlizwa. Ngokujwayelekile umasipala usuke ufuna ukwazi ukuthi ubani umuntu othenga indawo ngaphansi kwakhe. Yiko uzothola ukuthi uma wenza ama transfers khona indlu uyithengile noma umhlaba uthengile umasipala uqala ukunikeza into asibiza ukuthi i-raise clearance certificate osokuyinkombo ukuthi ama rates akho leta malini. Uzothi masolo distinct bese siyabuza uza kubona ukuthi asekuyimina ke manje ufuna umusha wale ndawo. Mase wakhe bese uphinde usubmit kona futhi noma uthumele kona ama plan ukuthi indlu oyakhile izoma kanjani. Interested ikwazi umasipala lapho ufuna ukwazi ukuthi ungabe ngendlela wakhe ngayo kuyafana yini mhlambe nomakhelwane. Omakhelwane benze itezi wena masofaka lesi sesithathu noma mhlambe kwa 3 stories kusafana yini yonke indalo lesibiza ukuthi ama acoustics endawo. Then umasipala bese uyakuvumela ke usebenzisa ama bylaws usebenzisa zonke ezinye izinto zaka town planning ukuze ukwazi ukuthi wakhe lapho. Iyona ndlela osokwazi ngayo ukuthi ubani owakhayo kuphi kanjani. Inkingi ibe khona endlini efana njengalezi ngingasho ukuthi la kulesikhuluma ngayo kunjalo ukuthi abantu abafike bathenge bakhe bengayanga kumasipala bayosho ubona ukuthi sesiyakhala. And then inkinga basiyona umuntu mayisethu usakhile noma ngabe sethulilwe noma ama building inspectors akamasipala uthi ngendlela wakhe ngayo ngathi wakhe ngendlela wrong still abanye abantu babe nenkani. Yikubona kwephuma demolition orders afana njengalawo so sikufike egcineni noxoxisana ngingasekho ngoba noma ngabe kuthiwa yaxoxisana nawo bakuthiwa usuwakhile uma ungakakho umasipala lokutshela into eyodwa asiyidayisa indawo so isebenzisela enye into susa lokho sokufakile wena ngoba bekumsebenzi wakho ukuthi before ukhiphe imali yakho uyothenga isitini nosemen akubheka ukuthi la wakha khona kuyo indawo eright yini nendawo uvumelekile yini ukuthi wakhe kuyona. Usakhuluma ngayo ke indawo ekulungele ukwakhiwa kuyona ngenjani indawo esuke ithathwa njengengafanele ke ukuthi isetshenziswe umphakathi nanokuthi isuke inani mhlawumbe isuke ingaphephile. Zikhona indawo uzothola ukuthi ayiphephile. Kunendawo ekuthiwa kunama servitude ibona servitude sekuyinto la kuthiwa khona kunomunye umuntu onelungelo lokuthi kube khona into azoyenza ngaphansi komhlabathi sokubula namapipe amanzi akahambe even amapipe petrol kwezinye indawo khona la ehamba khona noma indawo uthola ukuthi ayikho stable uma wakha kuyona indlela enamanzi ngani umuntu odaka ngawo uzohamba bese uba nenkinga kuyona. Zikhona ke ezinye ziba khona futhi uthola ukuthi lapho bathi hayi cha
thina siwumasipala sisalindele ukuthi sikube khona i-development esizoyenza la mhlawumbe kuzoba khona ile cost housing esizoyifaka mhlawumbe khona ihholo lomphakathi sifuna ukulifaka noma sifuna ukuthi akube i-ground nje lomphakathi so uma ulana ngeke uzokwazi ukuthi uyithole yonke le nto yiko kubalekile ukuthi makuthiwa uyothenga indawo akwenze kube ngathi uyothenga isinko uma uyothenga isinko futhi usithathe ubheke i-date ukuthi thina abanye baze basithathe basifanyaza akwenze kanjalo noma sekuza ngalanga makuthiwa uthenga umhlaba cela wonke amaphepha ngicela ukubona itayitela ngicela ukubona imvume kamasipala uyiyele wena kamasipala ngicela ukubuza la mkhandlo wami ukuthi ngabe nani plan ukwenzani la kule ndawo ithini into yakhona kukhona isivimbelo esingaba khona uma wenze njalo uzobe uswazi ukuthi by the time sekuthiwa usuyakhe wakhe endaweni kweyakho utheke kumunini womuntu noma utheke kumunini wendawo kuyena yena futhi ayizikhe ihibo uzophinde uyithole ngokuhamba kwesikhathi mase kuthiwa usuyakhe. Uma ngabe ke umasipala kuthiwa usubuya enkantolo ukuyomangalela labo abasuke bakhe endaweni ngokungemthetho siyayisebenza singakanani ke isikhathi sokuthi basuke mhlawumbe laba abakhe lapho ngokungemthetho? Kuyadependa ukuthi inkantolo izokhipha isikhathi esingakanani. Inkantolo mhlawumbe ngasho ukuthi hayi nginikeze izinsuku eziwu-30 noma eziwu-60 kuphela ukuthi nisuke niphele lapho. Uma ngabe nihlulekile ukwenza lokho ngiyanikeza umasipala imvumo lokuthi ubize abantu abazofika no-bulldozer abanisusele nini lapho kuleyo ndawo ngoba ngiyabona ukuthi ngathi ngiyadembesela kukho ukunyakaza ngisifuna ukwenza. Kodwa fanele sik-emphasize noma sikubalulele ukuthi inkantolo kuphela esikunikeza amandla ukuthi ukwenze lokho. So umasipala ngikuvuke nje kuseni ukuthi hayi ngoba nakhe endaweni yethu madoda sesiyahamba sifika no-bulldozer sicekele phansi kwakhona. Kubalulekile ukuthi iqale enkantolo kube inkantolo ezokunikeza leyo mvumo khona uzobonakala ukuthi engathi uthatha umthatho wena ukubamba ngezandla zakho. Manje impumelelo yiziphi ke izinyathelo if zikhona ezomthetho engathathwa ngabantu izindlu ezicekelwe phansi njengoba phela kusuke kusho ukuthi umuntu uselahlekelwa imali njengoba ngibuka nje lapha esithombeni yibuka leya bulldozer nje iyehlisa idilize lapha uyabona hayi bese kwakhiwa impela futhi uyabona ukuthi nalo umuzi ongabizi nje imali encane. Angaya enkantolo afika athi ngicela umasipala ukuthi ungikhokhele lo ibese ngikwakhile ngiyazi ukuthi ngeke ngakhele kabusha ngoba anginayo imvumo ukuthi ngakhe khona mangabe imvumo ayikho kodwa ngicela ukuthi ungikhokhele khona ngizokwazi ukuthi ungibeke endaweni bengizoba kuyona makuthiwa bengiyidilizela mina mhlawumbe ngizodiliza kahle nje mangidiliza still itini ngikwazi ukuthi ngiyisave uma benginikeza isikhathi esithanda ukuthi sibe siningana even lesibiza ukuthi rubble ngihambe ngiyidayise kwenye indawo la ebuyisebenze khona. Kodwa ngoba bona sebenzi kanje sebecikele phansi konke namaplani ami awabeke eceleni ngicela ukuthi umasipala ungibuyisele konke lokho esengikwenzile noma sengikukhokhela including nezindleko zami zokuthi ngigijime ngize la enkantolo ngoba bengeke ngize helibhini tour umasipala ukwenza kahle zonke izinto zabo. Manje sesiphetha nje ke impumelelo ungathi mhlawumbe singabacebisa kanjani abantu ukuthi bangayitholi sebekulesi simo lapho sekudilizwa khona izindlu umuntu usemilwe ibuka izithukuthuku zakhe sesebenze kanzima ukwakha yiphi imigudu singathi abalandela imigudu efanele ngokuthi babike kwamasipala mangabe bethi bathengisele umuntu indawo babike kwamasipala futhi mhlawumbe balandela imigudu yokuthi bathumele ukuthi nansi indawo sengiyithengile ke sengifisa ukwakha indle njengale ebese umasipala eyavuma noma engavumi. Ake siqale nje ngisathi kusadayiselwana the only abantu afanele batshene makuthiwa bakhuluma ngomlomo inina kuphela ngoba nisuke ningezinye izinto ezisetsheni ningiyidoro zenu wonke omunye umuntu uzofika kuwena athi nginendawo la ngicela ukudayisela ithi hayi ngiyakuzwa ngicela ukubona lawo maphepha ukuthi athi bona itayitela mangabe lingekho itayitela ubheka i-permission to occupy bese uyahamba uyo-check lelo tayitela ukuthi liyilona ngempela yini khona i-deeds office eMaritzburg mangabe uye kubameli abajwayele ukuba ne-property bazokwazi baku-checkele nakhona futhi ku-office lemunyama trust bazokwazi baku-checkele ukuthi leyo ndawo yakhe yini na ungagcini lapho uya kumasipala nali tayitela la sengiyinikeziwe ngifuna ukuthi ngiyithengele indawo ngicela ukubuza ukuthi ngoku-evaluation yeni i-price yakhona ithini ngicela ukubuza ukuthi ngokwamaplaneni ukukhonayo i-title deed noma ikhophi yetayitela ezokukhombisa ukuthi ikhona into esibizwa ngama-servitudes lapho kuleyo ndawo if ikhona baluleka ngeenyawo zombili uma kuthi kuhamba amapayipi amanzi kuhamba amapayipi agesi noma kuhamba ipayipi legesi ngoba ngeke uzokwazi ukwakha kahle kuleyo ndawo. Emva kwalokho bese ubiza umakhi ikakhulukazi uma kusanda kunetha ukuthi hayi ake sibone ukuthi khona yini inkinga ekhona ngabe ngizokwakha isizibeni yini la masiwenze njalo bese uthi hayi ke sesingahlala phansi ke bese siyaxoxa asingamshiyi kodwa umeli ngaphandle okuyena uzosilungisela i-contract ukuthi sidayiselana kanjani nemali futhi asiyithathe siyigcinisa yena uyoze uyithole once i-property yeza ngakumina nawe bese uyayithola-ke nawe masipala ngokushiyi ngaphandle mase ngitholile ukuthi imvumo yonke into ehamba ngohlelo cela ukubona ama-rates namanzi nogesi ukuthi kukoleta malini uma ekoleta umkhumbuzo ukuthi uyakoleta njalo ngicela ukuthatha kule mali bengizokhokhela kuyona ngoba angifuni ukusala nesikweletu sakamasipala
izona zonke izinto ekufanele uzenze lezi sike sibize ukuthi due diligence ukuze uqiniseke ukuthi awungeni kwi-transaction noma ekuthengeni umhlaba ozogcina ukubangela inkinga ngokuhamba kwesikhathi. Manje impumelelo ngesikhathi ke inkantolo kanye nomasipala ke kuthatha isinqumo sokuthi kuyabhidlizwa ke izindlu ingabe kuyacatshangwe noma abantu bayebanikweni mhlawumbe ama alternatives ukuthi ke bahambe bazohlala phi noma bakhe kuphi? Depend ikakhulukazi zokuthi mawusubheke bese ubona ukuthi labantu abakhe labantu abanjani njengoba kade usho ukuthi engathi abantu abadla izambane likabona so ave ukuthi mhlawumbe bayifuna ukuthi bahlale kule ndawo ibone nje abangenzanga kahle ngokuhamba komthetho. Umbuzo bese uthi sowupanishelani kumasipala usukuplane kahle izinto zawo ngenxa yabantu abangahlalanga phansi bathi thina akasambe siyo research ukuthi le ndawo sifuna ukuyithenga iyona yini. So inkantolo noma engakubheka lokho ngoba nabo basuke bemenyiwe ukuze bakwazi bazokwenza izethulo zabo. If bengafika ngenkantolo bazenza izethulo inkantolo ibisithi ayi masipala siyazi ukuthi lo mhlaba wakho siyazi ukuthi ubushile wena ukuthi ufuna ukwenzani asikunikele order ukuthi ukwazi ukuthi uyedemolish. Labo abantu abafuna indawo abasebenzisa imali bahambe bayothenga ezinye indawo futhi hopefully this time bazokwenza sure ukuthi yonke imigudu bayilandele ukuze bangayitholi futhi bephindwa induku efanayo. Sibonga kakhulu ke Mpumelelo ngesikhathi sakho namhlanje sikufisele nje nosuku oluhle. Ubonga mina kakhulu libe nosuku oluhle. Mbukeli lo ebesikhuluma naye bekuMpumelelo Zikalala wezikalala attorneys sikhuluma naye nodaba lwezindlu ebhidlizwe umasipala wasemvoti ngenxa yokuthi kuthiwa abakhe kuwo lomhlaba bakha ngokungemthetho okwamanje ke mbukela siqunga sayitolo soku emva komzuzwana. Isihlabani somsubathi waseNingizimu Afrika uThabang Msiyako uthi inhloso yakhe enkulu ngonyaka ozayo ukuqhudelana emjahweni yamazwe kanye nezwe lakhe. Uthi ke ufuna ukuqhudelana nabasubathi abahamba phambili emhlabeni ukuze athola amaphuzu engeziwe azomfikisa ke ekungeneleni ama-Olympics ka-2024 eParis. Lembaleki uThabang Msiyako ineminyaka i-28. Kwaye wamkelwe njengeqhawe kwisikhululo somoya saseGqeberha. Ezinye imbaleki ebezimele iTeam SA kuquka uAaron Geland, Precious Mashele noSteven Mukoka. Iqela leTeam SA zange laphumelela mbasa kwi-half marathon susela ngonyaka ka-1999. Like I'm over the moon. Ngiyajabula kakhulu ndiyavuya like for umsebenzi osiyenzayo apha as a group no coach wethu like usibambe kahle. Thabang Msiyako imbaleki yeqela iKamva Athletic Club elasekwa ngonyaka ka-2011. I-training camp yethu iyasebenzela ezimbaleki zonke zihleli zikwi-base A1 and ndimbulela umasipala wethu Mbaxa ndimbulele ne-sponsors zethu ezi-private for into baba bekanti siyakwazi ukufumana ithuba elinje lokuphuhlisa abantwana bakuthi. Msiyako kunye nenye imbaleki uEkhaya France baza kuthatha inxaxheba kolunye ugqatso lo-10 km oluza kusindlekwa lelizwe lase-Italy kwinyanga kaDisemba. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni. Mbukeli okwamanje ke sekuyisikhathi ukuthi nesisiqunga ngapha ngaseyitolo kodwa ke mangabe sibuya sizobeke sesiba nengxoxo nosolwazi uNtsikelelo breakfast sixoxisana naye ke mayelana nodaba lokuthi iCope nayo isiyakhe olwayo umbimbi namanye amaqembu ezombusazwe ukuze bezoba ngamaqembu aphikisayo okhethweni lwangonyaka ozayo kamanje kasisiqunga sayitolo siyabemva komzuzwana. Siphinde sikwamukele mbukeli Ekhaya Jikelele. Ezwenikazi Afrika kuvamile ukuthi izinhlangano zomzabalazo ezakhethwa abavoti kokuqala ngaphambi kwenqubo yentando yabantu emva kweminyaka engamashumi 20 ziqoqhobele amandla ombuso zesekwa iningi zigcineke iphundleka amandla ngenxa yokwehluleka ukuhlangabezana nezimfuno zomphakathi. Neningizimu Afrika ke ibhekene nesimo esithi asifane nakho phela iANC komasipala isicuphisene namanye amaqembu yabelana nawo amandla okuphatha. Njengoba nje sesibheke okhethweni likazwelonke embukeli ngonyaka
ozayo u2024 ukhona umuzwa othi kungenzeka ukuthi umphumela wokhetho kuzwelonke naseyifundazweni ezithile uphoqa amaqembu ahlukahlukene ukuthi abuse ngokubambisana. iDemocratic Alliance ihole phambili ke ngokungena esivumelwaneni namanye amaqembu ukwakha umbimbi lokubusa ngokubambisana. Manje ke neCope nayo isiyenze ke okufanayo yahlanganisa amaqembu amancane ukuze abuse ndawonye emva kokhetho. Uxoxa kabanzi ngalolu daba sixhumana ngohlelo lweZoom nomhlaziyo zombusazwe uSolwazi uNtsikelelo breakfast. Solwazi sikubingelele ekseni sibonga kakhulu ngesikhathi sakho lapha ekhaya Jikelele. Lizibusela komsakazi. Solwazi uqoka ukuthi lamaqembu ayihlanganise ndawonye ingabe kungukuvuma induku yini ukuthi cha alikho iqembu elesekwa ngokwanele ukuqumba phansi iAfrican National Congress? Msasazi ngoba umbutho olawulayo iANC ngumbutho oye wabaselulawuleni since 1994 and ngumbutho omkhulu ke nangona since uye wasilela uzisinkonzo uye waluza ivotes but xa ujonga imeko zopolitiko eMzantsi Afrika akekho umbutho onokhupha iANC ngokunokwawo akekho. Why? Because if ujonga iDA ina 20%, if ujonga iEFF ina 11%, there is no way DA can jump from 20% to 50% over 50. In the same way, EFF cannot jump from 11% if woman 50%. So it means baba funeka zisebenzisane. But also if une-political parties ezininzi, yes, umgaqo-siseko unikezela ilungelo loba ngaba abantu babazibandakanye kwi-affairs of ezopolitiko bavuse amaqela political. But if une-political parties ezininzi, also you are giving ANC an upper hand and you divide votes. I think sine-political parties ezininzi too much ezininzi ngamandla eMzantsi Afrika. But respond to your question yakho, ayikho a-political party enokhupha i-ANC ngokunokwayo iyi-one. I'm not saying that ANC ayinokwazi ukuphuma elulawulweni, but ayinokwazi ukukhutshwa i-political party iyi-one. No wonder sisebenzisana nje. Manje la amanye amaqembu aphikisako yini mhlawumbe eyenza ukuthi ke wona akhethe ukwakha olwawo umbimbi okungasho phela ukuyihlangula kulolu mbimbi lolu lwe-DA? It's because iDA abanye ezinye i-political parties zibona as i-political party engawahloniphiyo amaqela ebhulishayo. I mean umzekelo sibonile kwenzeke intoni eJohannesburg municipality apho iDA ithe i-Patriotic Alliance ayinokwazi ufumana ipost ethile iportfolio ethile kwi-mayoral committee because abathembakala abakho trustworthy. But the very same people kaba win outrightly, because if une coalition it means that akomntu winileyo, but iDA degree yona izenzi ngathi yona party inkulu yabo. And sometimes abethetha bajongela phansi ezinye political parties eziningi, like they talk about smaller political parties nezinye izinto. So ezinye political parties azithandi the way iDA esebenza ngayo namanye amaqela amaningi. That's why even phakla multi-party charter ezinye political parties kazifuni by part of yona, like i-UDM nezinye political party ATM, because iDA lena actually ifuna undermine role yes smaller political parties because ithi makubekho i-threshold, makubekho i-percentage ebekwayo for i-political parties ukwazi uba ne-seats eparliament. So yeah, ithathwa as if ijongela phansi ezinye i-political parties. Solwazi uma ngabe ke ubheka izimiso ke zalamaqembu ke manje ingabe ziyefana yini futhi ke lokhu kuzoba namthelela muni kulolu mbimbi lwawo? You see, a lot of political parties, they've broken away from the ANC, COPE, EFF, UDM, even IFP,
Yeah, so yeah, zininzi political parties suka from the ANC and zine ideologies kanye zinenkolelo ezifanayo which confuses abavoti basically. Also it divides the votes and inike ANC upper hand bangabayenze ngcono even though ingasebenzi ingenzi enough. Wesolwazi njengoba nawe ukhuluma ke ngendaba yokuthi lento iconfuse ama voters engabe ke abavoti bona basuke benalo yini izwi kulezi ivumelwano nanokuthi kushiya kuphi umphakathi nedingo zawo ngoba ngiyacabanga ukuthi omunye mhlawumbe umvoti angasho ukuthi mina elami iqembu engizolivotela ileli noma engikhetha ukuthi ngilivotele ileli kodwa ke manje bese beyibona bengasazi ukuthi benze njani uma ngabe leli iqembu umuntu athi uyaleseka selihlangana libe umbimbi naleli iqembu yena bethu uyaphuma kulo ngoba engakholelwa kulo ukuthi bese kumbeka phi ke umvoti lokho. Okay, my view is that kukho i-connection between indlela abantu abavota ngayo kunye nongaziswa kanye noziswa kwenkonzo. If inkonzo azizi eluntwini abantu baye bangabi namdla wovote. That's why ku local government elections abantu ngikhaya bavole nokuthiwa i-voter turnout below. So the point is that in as much as the ANC I believe isenayo i-majority but abantu abaxolanga the manner in which ezisa ngayo inkonzo therefore bahlala ezindlini bangavote and then ilose. If i-voter turnout iba high it means ANC is a benefit. I still believe ANC in a majority party into zayenza ba mayikhutshwe from power into bangaba ayizinkonzo abantu abafuna uvote. And then you have also abantu abatsha abangenileyo ngoku lento kuthiwa ngamakhumsha aba eligible to vote. Now abantu batsha abazi identify as abantu abantu okwenza nomzabalazo zonke izinto eziya. So ubona ke ngoku sometimes iyaba confuse kumba bavotela iphi because abantu abadala bona ba clear bavotela a political party because they understand bangaba into nabaye experience and so on. But youth voters ngoku sine youthful population voters ezininzi zintsha. I think ilapho ke ngokule confusion ba votele iphi party votele le. Sometimes to have umuntu omtsha as inkokheli iyakwazi ukwenza utsala abantu abatsha bavotele lo party because bas identify with umuntu ongathi ulingana nabo than umuntu omdala. Solwazi ukhetho lisemome so ingabe likhona yini ke iqembu elinothuba lokuthi ke noma ithuba nje lokuthi amaqembu amancane enza umehluko okhethweni? Msasazi ke because i-democracy funeke thawuthi i-create a space for voices, give voices for abantu abaninzi. Because if zawuthi ke zi-groups ezithile ezi left out uzaba nongquzulwana ku-society. So you need i-political parties ezincinci nazo zibe ne-voices eparliament. That's why mina I support inansika lento kuthiwa i-proportional representation, which is a PR system, because the PR system allows political parties to get its seats proportionally gokwe percentage, which avoids noba babekho unguzulwana kwi society. So I'm saying ikhona role political parties and party at the same time not is be too much is be ninzi caba yo hayi lokuyabona zi too much. Solwazi njengoba ulokhu ngiyakuzwa lokhu uPaula ngodaba lokuthi ke maningi lamaqembu ezombusazwe lapha eNingizimu Afrika. Omunye umbuzo usungathi wesolwazi kungani pho mhlawumbe lamaqembu aphikisayo kuwona amakhulu kungani wona angahlangani mhlawumbe omabili noma omathathu ukuze akwazi ukuthi ke akhiphe athole lokho akufisayo ukuthi ke akhiphe iNC emandleni?
Okay, so we top 3 you have the ANC, then you have EDA, then you have the EFF. Now, I'm sure you remember after inansika Steinhazen esanonyulwa, the first thing wayithetha into bangaba EFF enemy of EDA. Now, do you think if umthethelo hlobo uzakwazi usebenzisana nalo political party, because immediately usithi le political party enemy, it means that lo political party is a fighter back now, so ngquzulwano luzakuqhubekeka. But also I think political ideologies as a believer kuzo as fun, I mean DA thathwa as if iparty abantu abamhlophe, EFF iparty yabantu abamnyama okanye iparty radical. But also there's an issue of power because the question is, if you join forces, power uzayishare njani na? So I think there's issues as bangaba. I think if as political parties they can come together under one umbrella, not as dominate to a party like umzekelo lento ye moonshot pact okanye ye multi-party charter. If EDA is our identity as EDA is a problem, but if you say do away with as political identities and have inansika identity A1, then it's better that way. Solwazi emazweni angaphandle mangabeke nje ungaqhathanisana nakuleli engabe khona kuhamba kanjani mayelana lezi ivumelwano ngoba lapha eNingizimu Afrika sesike sabona ngokuthi ukubusa ngokubambisana kwamaqembu ezombusazwe ahlukahlukene masibheka nje abanye omasipala lapha eNingizimu Afrika esibonayo ukuthi ayi cha ungathi kuba nezingxushunxushu kube nokungaboni ngasolinye phakathi kwalamaqembu mangabe sekumele ukuthi ke abuse ngokubambisana kulo masipala uma ngabe kuba nezinkinga komasipala kungaba impumelelo engakanani ke mhlawumbe sekuthiwa kubuswa izwe manje. Yabona i-question ebalekile ibuzayo, because if political parties azikwazi umanager i-coalition formations on a small scale, how much more on a large scale? Yeah, I think umzekelo we build up to as coalition arrangements, length period ye negotiations funeke ibe expanded, because ixesha le negotiations lincinci gqithi. So I think le into funeke ijongwe in terms of period ye consultation, but also I think funeka kubekho i-conflict management mechanism, meaning that if akuvanwa ngezi political parties makungathiwa lo rhulumente uyacollapsa. Yabona mos ngoku at local government level every now and then kuko lo government, because ezi decisions zithathwayo to join forces azikho binding. So I think funeka kube khona i-independent body ezakwazi u-enforcer as agreements, and also it doesn't mean that because kuko disagreements government must collapse. Hayi cha siyabonga kakhulu ke Solwazi ngokuthi ke usithekele ulwazi la Ekhaya Jikelele sikufisele nje ke nosuku oluhle. Sibonge kakhulu lo ke mbukeli bekusolwazi untsikelelo breakfast besixoxisana naye mayelana nekhophu esihlanganise naye olwayo umbimbi lwamanye amaqembu ezombusazwe ke ukuze phela babe umbimbi ebese bekwazi ke ukuthi ke ngonyaka ozayo nabo bathi ba contest ukuphatha ke kweqembu elibusayo lapha eNingizimu Afrika. Okwamanje ke mbukeli sothi nje ke qunga sayitolo kodwa mangabe sibuye sobuye sesingene ehoreni lethu lesibili sesikwazisa ngehamba phambili.